Hey guys, sengibuyile namhlanje ngibuya ngedwa ubongekile akekho namhlanje khona busy ngakho naye igama lami mina ngosizophila wakangwenya namhlanje nginiphathele imbewu ukuthi kuzokwenzakalani kwimbewu la kwimbewu sithola kunonkululeka i-character yethu entsha kwimbewu unkululeko okungenzeka ukuthi uyindodana kaNgcolosi ofike phakathi kwawo lenyanga uApril. Abalandeli ke basale benemibuzo eminingi ngalonkululeko emva kwamaration akhe towards uNgcolosi. Umndeni ke wakaBhengu ulindwe isurprise enkulu ngoba ulokhuzana unkululeko lo uza nepast yakhe engayinhle engenzeka ukuthi affecte wonke umndeni wakaBhengu. Simthola futhi unkululeko ewumuntu ofika nje angaziwa ozibalekelayo sendleleni yakhe yokubaleka kanti futhi unkululeko ufika enepast yakhe engayinhle kahle ulandelwa abantu abayingozi abamfunayo. Unkululeko ke uma ngabe umuntu ongaziwa wayena akazazi kahle because unenkinga ye-identity yakhe wayena anayisho ukuthi ubani kahle ukhula kwakhe ngaphandle kababa wakhe nomndeni kumenza ukuthi akhule awumuntu one-anger kakhulu abumuntu oconfusekile futhi uma wakhe unkululeko ushone ngenkathi embeletha waseke ekhuliswa i-family friend. Le family friend le ebingazi kahle ukuthi kwenzakalani ngobaba kaNkululeko but ayizange imtshela uNkululeko iqiniso yakhetha ukuthi imtshela amanga yamtshela ukuthi ubaba kaNkululeko wabaleka esuneza ukuthi uma wakhe ukhulelwe yena uNkululeko ukuthi ahamba yoba nomunye umndeni wakhe. Uma wakhe bekanawo umndeni before ashona but umndeni wakhe wamrejecta uNkululeko wakhetha ukuthi abayamnikeza omunye umuntu wesifazane obekaphuza uphuzo oludakayo ehlala emkhukhwini ukuthi amkhulise yena. I-rejection ukhula ke ene-rejection uNkululeko kumshiya enenzondo kakhulu ngaphakathi kuyena futhi eseqala nokuthi abe nomsangano omningi ekhanda lakhe ngenxa ukuthi abantu abaningi bamrejectile empilweni yakhe akekho nje umuntu okwamkhombisa uthando emva kokuthi uma wakhe amshiye esamncane aqeda ukumzala. uNkululeko ke akafuni ukusondeza umuntu eduze wakhe ngoba usaba ukuthi uzothola i-rejection all over again empilweni yakhe. Mangabe uNgcolosi emnikeza umsebenzi lo ukuthi abe head security kwiMaluju Oil lokho kuba indaba ezinhle kakhulu kuba isiqale esisha nje kwimpilo yakhe kuthola nje ukuthi aqale yabusha impilo yakhe enganazo inkinga eziningi. Unkanyiso ke ucabanga ukuthi uNgcolosi usesitholele umuntu obona izinto abanye abantu ababengaziboni kuyena noma abangakazi nje bazihluphe nokuthi bazibheke kuyena ukuthi zikhona. Unkanyiso ke uzimisele nokuthi alwe ngekhwepha zakhe zonke. uNkululeko ke mangabe labantu abamfunayo befika bezomfuna uzimisele ukuthi alwe ngekhwepha zakhe zonke ukuthi aseve lempilo yakhe entshe le asayitholile futhi uzimisele ukuthi azaseve ngisho lo muntu lo lendoda le emnikeze lempilo entshe le asayitholile. Lokho kuphela besimphathele khona guys and mina ngathi ngiyamthanda lo nkanyiso lo noma engathi uyasangana kancane kodwa nje hey uba nescore zakho. Okay guys, senzana kakhulu sicela niqhubeke nokusupporta. We love you. Ni comment ni subscribe ni like. We love you.